Right ke siyabingelela babukela bakhona eZimbabwe, Maputo, Swaziland, UK, America, Botswana, Uganda. Ukhulumayo MTHANDAZI Dlamini yazi ke ekufunakala kuphi lapha channel yakhe namhlanje ke uyazijabulisa nje ke nawe ingane ezimbili zami lapha ezi2 sikanyeka lapha still nje sijabule ngilani kanza ukuthi Samambe wekhaya igama lami ngamsile ngahadini. Samela nokuyela emakhaya igama lami ngilinde kusho sibonga umthetho. Okay. Namhlanje sizokhuluma ukuthi idlozi lenza kanjani manje isithunywa manje isiphiwo senza kanjani. There we go. Mthandazi mina bengithanda ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi ushade umuntu ongumthandazi nawe ungumthandazi? Yeah, kuyenzeka nakho lawo. Hayi ukuthi idlozi lakukhethele. Ukuthini? Ukuthi umfazi wakho kumele abe kanjani. Idlozi liyamkhetha umfazi kwabanye alibakhethele ne. Omunye uyaba nomfazi. Idlozi lifuna omunye wesithu. Lo lebungilo bakhe. Omunye I'm sure bakhona bakhona emakhaya ukuthi umuntu uthandana nomuntu amphupha. Yabona? Omunye kube ukuthi akakhona ukubambisana nawe namuntu wesithunywa ugcine nosolanda omunye umfaka phakathi afike angena because it doesn't ngifuna umfazi o-active, umfazi uthi sajabulile, umfazi okhululekile nje ayi umfazi in and off fana mathiwa ungumfundisi into efana leso. So manje mthandazi yini into engavumelekile ukuthi njengoba wena ungumthandazi ungavumelekile ukuthi into esingakubona uyenza nje in public emphakathini ukuthi yini into nje vele engamele ngabe uyayenza? Kuncane uma khona ngifuna uprocess because ungakhona phuma uyodla out, ungakhona khamba nefamily yakho ezijabulisa eThekwini uyohlala epark, it's fine, but nje ngiphinde futhi ngibuye ngibese ngiba nemandla amakhulu because I'm archbishop futhi ngiprophet ngithi ngimthandaza sengisakala ngajayiva ngibishayina ngibangaka sikuthanda ukwethusa kwesinye isikhathi akusinkinga ukuthi uzijabulise but uma unesithunzi uma unesithunywa ufuna into ekwenzako uyihloniphe kuyo kahle kahle. Yes. Manje liyakhethela ukuthi kumele uzibe mngakanani ufike kusiphi stage ukuze liyiveze lona. Ngingathi 5 years lingangena, 6 years lingangena, 8 years, 9 years. Nije ngithola lingena ngina 25, yeah. Pero mara ngangifuthi ngine 25 because ngicela ukuba nenkinga manginabo ma 21, 22, 23 years because indlela elikhomisa selingenile mara bengabona bengithola umsebenzi uphela. Thola umsebenzi uphela. Mina azange labhiza ke i-relationship lebenifanele ngilobole ngishade ngikhambi ngonela. Belilinde ukuthi ngisebenze. Futhi nginankinga ukuthi ngicashwe. I-CV yami ithatha kahle kalula. Interview ngiphasa ngisebenze 3 months is too much. 3 months sengiyekelile. Yabona? Because aninankinga ukuthi lo msebenzi otholile muhle kangakanani. Ngike ngachaza ukuthi uba yisotsha ngeke uba udokotela nakhona sana South Africa akuyeka because ngizamile ukuthi ngabe ngena ngale ka USDF eswazini kuba iproblem fika ngala sengidokotela kuba iproblem yabona. So idlozi likhipha la ukuthi ngithanda khona kakhulu so awukwazi ukuphikisa manje ngafuna ukuthi into uyenze. Manje mthandazi awusho kwenzeke ukuthi mangabe uhleli nabantu like so ikhiphe restaurant uhlukumezeke nje emoyeni bese umoya kuba nento ekutshela engathandi la ukhona khona mhlawumbe kunabantu abenza izinto ezikabi bese uthinta umoya. Yeah, kwabanye kuba ukuphapha. Ngifuna ukubona. Angani hey. Uyabona moslo. Mara nje lona liyakunika isikhathi ukuthi uenjoy impilo yakho ibe right. Uyabona? Ushona ukuthi amandla onawo astrong kangakanani. Omunye lizwe ukuthi ayikhona. Unamuntu onethunzi elingalungile kahle into endawo enkulu. Uyabona? Kwabe ngisho kwabanye kube ukuphapha ufuna ukuziveza. Yabona abanye basuke ba strong vele nje kwabona omunye uyakhona kuzo omunye yabona nje I'm happy mangihamba ngiya kumuntu ukuthi ngiyohlola afike eve ukuthi ngimthalazi ngingakamtshela lokubona lo yizi ngagabanga yabona umuntu usuka strong lo kwamampela so nami ngiyakhona kuzo umuntu ona something ukuthi lo khona imimoya nayo esemzimbeni yakhe abantu abadala ngoba bayachuma nabantu abadala. Yes. Okay. Siyabonga mbolo khona ekhaya
tshela nabanye, subscribe MTHANDAZI Dlamini channel YouTube. Thank you very much.